Iqembu le-Action SA KwaZulu-Natal linikele kulesi sikole emva kokuzwa imibiko ethi sinothisha ababili nje kuphela abafundisa kusuka ku-grade 8 kuya ku-grade 10. Lesikole akufundwa kusona ngesimo sokuthi sinamaklasi amathathu ku-grade 8 no-9 no-10 kodwa babili othisha. Isimo esinzima leso ukuthi ngempela sinohulumeni kodwa kunesikole esinjengalesi la khona akho khona abafundisi, okusho ukuthi loqala unyaka ngeke sithi kunokufunda nokufundisa okuhambisana nendlela okumele kube yiyona. Lesi sikole asinayo uthisha nhloko eminyaka emithathu manje. Uhlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mncwango uthi uhulumeni kumele angenelele kulolu daba. La kulesikole akukho ukudla, izingane ziyakhala zithi ayinakho ukudla, ayikho nutrition. Qala unyaka wonke akazithola nutrition. Ayikho ifurniture. Kunezingane engena uniform ukeke. Akho nje incwadi lesikole lezi. It's a sad situation nje ubuhlungu ngempela engicela ukuthi umnyango wezemfundo abaholi besifundazwe kuhulumeni akubiwe nembeza. Imibiko iveza ukuthi lesi sikole sake saba nenxushunxushu phambilini nezaholele ekutheni umnyango wezemfundo esifundazweni uthathe isinqumo sokuthatha ezinye izingane uyozifaka kwezinye izikole zendawo. Unyide uthi sebexhumane kaningi nomnyango kodwa lutho ukuthola usizo. Isikole basivala ngokomthethweni ngenxa yokuthi uprincipal ebefanele maka investigatewe aphandwe ngama allegations athi uhlukumeza abantwana ebakhahlela. Ibhuntshile nemizamo yezindaba zethu ukuthola ukuphawula komnyango ngalolu daba.